uyigweme izinto ezizakalula empilweni ngoba ngisho seyihamba kuba kanjalo. Kunodaba lalo wesimame osibhalele mayelana nokuthwala engazi. Lo simame igama lakhe uSeluleko Mathe. Udabuka ngapha endaweni yaseGoli eSoweto. uSeluleko ukhuleka kube ingane ethanda izinto, isitayela kanye nemali. Ekhaya ube kuyina yedwa ingane eyiprincess kamama. Njengoba nje befunda esikoleni bengafocusile waze wadecide ukudrop out wayeka isikole. Uthe mayeka isikole wazalwa namanye amantombazane ahlala kwenye section khona la eSoweto eUnit 1. Lamantombazane bethanda ukugroova kodwa emfihlela ukuthi wona ayaqwayiza. Ukwazana nalamantombazane aze amfundisa ukugroova futhi ukuya emaclubini kuze elale namabless. Uqhubekile naye uSeluleko wathandana namablesser futhi amnika imali. Lamantombazane kamyala ukuthi njengoba ehamba nalamablesser enze sure ukuthi uyacondomize ngoba uzomitha. uSeluleko lonto akaze ezilalela. Uhamba isikhathi njengoba belokho nje athandana namablesser wagcina esemitha. Uthe masemithi watshela abangani bakhe ukuthi umithi manje ucabanga uvele iyeke le ndaba yokugroova inakela ingane. Kodwa abangani bakhe bathi akasikhiphi isisu ngoba sizombambezela, kumele ukuthi enze imali. Wasithatha iseluleko sabangani bakhe wasikhipha isisu waqhubeka nalento ayenzayo yokugroova. Ngelinye ilanga nje njengowumuntu osehlezi semaclubini ukwahlangana nomunye umjito obizwa ngokuthi uJames. uJames ebeyiblesser naye futhi ebenemali ona ama-shares kwamanye ama-companies drive imoto ezinhle. Njengoba nje sehlangane noJames ke baphuza kwaze kwa-late, uJames wamthatha wayeflatini lapho ayiqashe khona futhi owayejwayele ukuletha amanye amantombazane boyijabulisa khona. Njengoba nje semthathile uSeluleko esenayo kuleli flat, uke wafika wamlalisa kwenye room naye walala kwelinye room bangenza lutho. Njengoba nje uSeluleko wavuka ekseni wanotice ukuthi ebelele kwenye indawo futhi abakaze benze lutho ngoba amabless isikhathi esiningi bemthatha bejwayele ukulala naye masemnika imali ekseni. Ukwakunotice ukuthi uJames ngathi umuntu ohlukile. uJames wavuka ekseni wamenzela ukudla uSeluleko wamnika imali. Wacela nenamba waseyamhambisa ekhaya kubo. Kuphele nje izinsuku ezimbili uJames futhi waphindwa efonela uSeluleko wambuza ukuthi ukuphi. Kwaku around 7 PM. uSeluleko washo wathi ukwenye iclub nabangani bakhe. uJames wavela wadriver wahamba waya kule club. Mayifika khona wafika waphuza futhi noSeluleko ndawonye. Waseyamthatha uJames emusa emzini wakhe wangempela. uJames wayenomuzi esilungwini enemansion enezimoto naye yonke into. Njengoba nje wayemthathile uSeluleko wamsemzini wakhe wafika wamkhombisa onke ama-room nezinto anazo. Waseyamyala ukuthi kwelinye iroom akangeni kulona ngoba kunezinto zomsebenzi. Wamenzela ukudla bayihlalela bayibukela iTV. Njengoba nje edla uSeluleko ukwamcela ukuthi akahlwaya nabangani bakhe ngoba bamfundisa ukugroova futhi ngelinye ilanga uyolimala. Yena uJames ufuna ukuba nezingane noSeluleko beshade futhi bebe nomndeni ofudumele. uSeluleko ukwavuma wathi uzokwenza lokho. Uthe masevumile uSeluleko uJames wahamba uholanda iphepha ekamerweni wathi akasayine la. Yena ukholelwa ukuthi umuntu kumele esayine phansi ukuze ekhombise ukuthi uyayibophezela ukuthi ngeke sayenza lonto. Azange abe nankinga uSeluleko wenza kanjalo. Uthe nje sesayina wakhipha ifoni wamnikeza wathi nayi ifoni azomnika yona. Kule phone lena kumele exhumane naye kuphela nomama wakhe engabe saxhumana nje nabangani bakhe. Wajabula kakhulu uSeluleko ukuthi wamthengile iPhone wayengaze ngayiphathi iPhone empilweni. Uthe kusenjalo wacela ukumhambisa ekhaya kubo lwaphela usuku. Uthe nje emva kweinsukwana wamfonela futhi uSeluleko baphuma baya kwi-date. Badane nje behlangana emvakashela ephinde futhi noSeluleko efike kulomuzi lo lapho kuhlala khona uJames. Njengoba nje sahamba isikhathi kuthe nje kungapheli ngisho inyanga uJames wathumela amakhongi kwaSeluleko wamlobola. Uthe semlobole wacela ukuzohlala naye ngoba nje ehlala yedwa kulomuzi lo ngaka. uSeluleko wathatha impahla zakhe bahlala ndawonye njengoba semlobolile uJames. Njengoba nje bebehlala ndawonye kuhambe nje isikhathi
uJames wacela ukuthi uSeluleka eyobona umndeni wakhe wangampela ohlala eDumbe ePaul Pietersburg. Kwathi nje ngelinye ilanga bahamba baye eDumbe. Kodwa uSeluleka into wayinothisa njengoba befika la eDumbe, wanothisa ukuthi umndeni wakhe, bonke abantu emndenini wakhe bampofu. Kodwa uJames mnyama. Waxakeka lokhu ukuthi kwenzeka kanjani. Nasendlini izithombe zikhona zabo bonke, kodwa sikho isithombe sikaJames. Wahlala kamnandi insukwana babuyele emuva. Njengoba nje bebuyele emuva, uJames uyaqala ufonelana nomunye umuntu wesilisa. Wagcina sethi uJames ucela ukuthi badlule edolobheni laseFriday khona umuntu afuna ukumpick up. Bathi bafika eFriday bafica omunye umjida nje wayesemdala. Wayebuke ngazi ukuthi uyisangoma ehamba nenje. Bafaka inje ebhuthini nalomjida wangena emotweni bahamba. USeluleka into wayinothisa ukuthi endleleni wayetshela ukuthi manje sebayahamba sebebuyele emuva. Kodwa imoto uJames wavela wayikhomba kwelinye ihlathi. Wathi uSeluleka ngizoke ngizwe. Bathe mabefika kuleli ihlathi okunedamu elikhulu, nendawo nje eyayimpophoma, idamu elalibuke ngazuthi ligelezela ngekwesokunxele. Bathi mabefika nje behle emotweni endaweni yayiphezulu kwaleli damu, uJames wakhipha ingubo yomshado yayimnyama emotweni. Nalomlisa lo oyisangoma wakhipha inje. Uthe esexayekile uSeluleka ukuthi kwenzakalani, wathi uJames akagqoke le ngubo le. Uthe sabuza ukuthi eyani, wathi uzoqinisa umshado wabo njengoba nje bezoshada ezinyangeni ezizayo. Wathi nje sagqoka ingubo, wabona lesangoma sikhipha umese, sigwaza inje, sivula isisu. Uthe nje esabuka lokho, esangoma savele sakhipha inja amathumbu. Sagqisha isudu yowesilisa, sasele sangoma sikhipha iring futhi sigqisha la esiswini ngaphathi kwenje. Wathi saxake ilokho esabuza ukuthi bayenzani inja, lento bayenzelana. Waphendula uJames wathi uqinisa igceke njengoba nje izitha zakhe zingamfuni futhi usazothenga izinja ezizomgada kuze engangeni igebengu. Waxaya kakhulu uSeluleka ukuthi kwenzakalani kulomcimbi. Bakwenza konke abakwenza, bangena nasemanzini kuleli damu leli babuyele emuva. Njengoba nje bebuyele emuva, babuyele eFriday edrobheni bayobeka lesangoma. Base bayahamba beyimzini kaJames. Lonto yamxaka kakhulu uSeluleka ukuthi kwenzakalani ngoba wayengakaze ayibona into enje futhi wamjuma uJames ngalomcimbi lo owenziwa kulela hlathi. Bathe mabebuya nje njengoba sebehlala ndawonye kulomuzi uJames noSeluleka. Into eyanako uSeluleka ukuthi uJames akalali naye ekamerweni elilodwa. uJames ulala kwelinye ikamero noSeluleka elale kwenye indawo. Kwacomplaina kakhulu uSeluleka ukuthi ucela ukuthi uJames elale naye belale ndawonye njengezithandana. Kodwa uJames uvele ephendule ngokuthi yena ubhizi, umuntu obhizi, usuke enza umsebenzi okumele ewenze. Lonto yamxaka kakhulu uSeluleka ukuthi kwenziwa yini ukuthi bengalali ndawonye futhi abakaze beze beyibandakanye ngocansi since nje bathandana. Kuhambe isikhathi wagcina uSeluleka esenephupho. Njalo wayephupha inja, lenja lekwangazi ukuthi umuntu, uyumlungu, ishile ezandleni. Njalo lenja lena uyithokozisa ngokucansi nayo. Isakhiwe ngazi ukuthi yinje ebusweni kodwa emzimbeni umlungu. Lento iyamxaka kakhulu uSeluleka. Njengoba nje lokho eqhubeka elala nalenja lena ephusheni, ukwabikela indoda yakhe uJames ukuthi kunephupho elimhluphayo, njalo leli phupho uphuphelele nalenja. Kodwa uJames lonto wayishaya indiva nje wayithatha kancane. Kuthe kuhamba isikhathi uSeluleka waqala wazizwa esenukiswa kwenja, esenuka nje enuka kabi. Wakunaka lokho futhi noJames ukuthi usenukiswa kwenja, kodwa waqale wakuzibe lokho ethi uzoba right. Kuhamba isikhathi kwangabe ingcono, uSeluleka nje enuka kabi. Wazi uJames wamusa kudokotela wamnika amaphilisi, kodwa amaphilisi awakaze zamsiza uSeluleka. Uqhubeka isikhathi nje lokho enuka. Wazi uJames wacabanga ukuthi emuse kuleya nyanga eFriday abayipick up edrobheni. Le nyanga yafika yamnika amakhambi, yamnika nezinye izinto, yathi uSeluleka uzoba ngcono. Kodwa uSeluleka lokho esebenzisa lezi zinto
akaze aze bengcono, ubonile ukuthi akabi ngcono ngoba wazafonela uma wakhe emtshela ukuthi usiyanuka unuka isokwenja, kodwa uma wakhe wathi akasebenzise lezi zinto ayinikwa inyanga nalokho wakunikwa udokotela amaphilisi uzoba right. Kuthe nje ngelinye ilanga engezelela useluleko wafonela umngani wakhe, wathi umngani wakho usuka kubo inamba njengoba nje sowayishintsha inamba yakhe uyithole nguma wakhe, ucela ukuthi emlayele lapha ahlala khona kubo kwa James. Wamlayela wafika umngani kaSeluleko. Njengoba nje fika umngani kaSeluleko uyamjabulela, ungena ngaphakathi kulomuzi kaJames. Kodwa umngani kaSeluleko waphatheka kabi, ephathwa kabi ukuthi uSeluleko unephungu unuka isokwenje. Waze wathi mngani kube kuthiwa usheshe wangitshela bengizokusa komunye umuntu obezokusiza ngalento. Njengoba nje umngani wakhe sengenile selanga phakathi, uncoma umuzi ngendlela omkhulu ngayo nama room yonke into ifurnish ukuthi kuhle. Wathi uSeluleko usayomenzela ukudla ekitchen. Uthe nje uSeluleko mayiphume umenzela ukudla njengoba emshiye dining room, umngani wakhe wasukuma wahamba ezungeze ebuka onke ama room futhi ebuka ubuhle bomuzi. Kuphele nje isikhashana waqala wamemeza uSeluleko, ememeza umngani wakhe njengoba nje ngamboni. Ebelokho eza kancane enyuwa ngiyitebhisi. Uthe mayifika wafica umngani wakhe ethukile kulendlu le owathi umyeni wakhe akangayivula uJames, wamnyala ngayo ukuthi angayivula. Kodwa umngani kaSeluleko wayivula lento, wamfica esephakathi. Njengoba nje engena uSeluleko ufica umngani wakhe kulendlu okwathi wayengavulwa ephakathi emangele ebamba umlomo. Uthe methi uyabuka ukuthi yini le emangaze kangaka, wabona umbhede uSeluleko kulendlu le. La embhedeni kwakunaleya nja leya eyayiphethwe yilesa sangoma ngaloya day benza lo mcimbi, le yavula isisu isihleli manje phekwa lo mbhede. Methi uthi uyabukisisa ubona isithombe sakhe uSeluleko siqhaswe kulenja lena kanye nalela phepha owalisayiniswa indoda yakhe. Waxakeka ukuthi awu lesithombe lesi washutha kanjani uJames ngoba kulesi sithombe usukelele uSeluleko siqhaswe nje emzimbeni walenja, lenja leni iyanuka kodwa ayinuki malivaliwe leli room. Uthe methi uthi uyabuka eceleni wabona ukhamba, lolu khamba lolu lwalune coffin yeplangi yayifakwe phakathi eyayincane nje yenziwe. Methi uyayivula le coffin uSeluleko wabona izithombe eziningi zabantu besifazane belele esifana nalesi sakhe, ziningi zivalelwe kule coffin. Wathwa kakhulu uSeluleko nomngani wakhe wayilokho ethandaza, waqala wathandaza. Uthe mesathandaza umngani wakhe uSeluleko wahamba waye kitchen wafuka wathatha usawudi wachela lezi zinto lezi wayibona lenja leni, walichela leli room, wase ethela ngamanzi ethela lenja lena baphuma kuleli room. Ngasikhathi ephuma kuleli room wayithuke kakhulu uSeluleko kanye nomngani wakhe. Kuthe kusenjalo wafona uJames. uJames wathi njengamanje uginqikelwe imoto kodwa akalimalanga, usengozini yemoto. Wabuza futhi uJames ukuthi uvuleleni kuleli room owathi angavuli kulona. Waxaya kakhulu uSeluleko ukuthi uJames wazi kanjani ukuthi usevulile kuleli room. Kusenjalo bavele baphuma bahamba bethukile babaleka babona ukuthi khona into eshaya amanzi kulomuzi. Njengoba nje behamba babuyele lokishini lapho kwakuhlala khona uSeluleko. Wafika uSeluleko waxoxela umama wakhe ngento ayibonile. Uma wakhe wathwa kakhulu naye. Uthe nje sathukile wathi umngane kaSeluleko abahambe beye kulomuntu lona oyinyanga amlayele yena ozomsiza mayelana naleli iphunga leli. Benza kanjalo bahamba baya kulomuntu oyinyanga. Kuthe bafika kule nyanga lena bengena. Le nyanga yathi intombazana unenhlahla isho kuSeluleko. Yamtshela ukuthi indoda yakhe ithwele. Njengoba nje ithwele wena wenza umcimbi kanye naye ekushadisa nenja. Indoda yakho yathatha isithwalo senja. Wena ikushadise naleso sithwalo sayo senja. Onke amakhosikazi alendoda asafa. Njalo makushintsha isizini yokuphinga kwezinja ayafa. Nawe ubuzofa makushintsha isizini yokuphinga kwezinja. Wathwa kakhulu uSeluleko. Yasho futhi lenyanga lena ukuthi wena sewashada. Indoda yakho yayingezukukushada kodwa yakushadisa nalesi sithwalo lesi.
Useluleko washaqeka kakhulu wabuza ukuthi njengoba kunjalo nje enze njani njengamanje. Yini into engayenza ukuze eqede leli iphunga njengoba nje impilo yakhe isimile futhi useyazi ukuthi indoda yakhe ithwele. Kodwa inyanga yathi the only way ukuthi ephume kulesi sithwalo njengoba nje siza namabhadi naleli phunga ukuthi useluleke ebulala uJames. Useluleko wabuza ukuthi kanjani ngambulala kanjani uJames njengoba nje ethwele kanjena futhi mhlawumbe izinto zakhe zimvikele. Yaphinde yathi lenyanga enye into ongayenza ukuthi uthole omunye umuntu wesilisa ozosulela kuyena lesi sithwalo naleli iphunga. Mina into engakusiza ngayo ngakusiza ngokuthi ngikunika umuthi ozonqamula leli iphunga ukuze ukwazi ukuthola umuntu wesilisa ozosulela kuyo lesithwalo lesi. Useluleko njengamanje ucela usizo, akazi ukuthi kumele enze njani. Akazi noma kumele ukuthi ambulale yini uJames, akazi ukuthi uzombulala kanjani uJames njengoba nje evikelekile esebenzisa isithwalo. Futhi uyayishwama le ndaba lena ukuthi kumele ethole omunye umuntu wesilisa azosulela kuyena isithwalo ngoba uyoyiboneni icala ngokuthi ethatha izinkinga zakhe efake umuntu o-innocent. Akazi ukuthi kumele enze njani. Ucela iziluleko eziqondile ukuthi engenze njani kule nkinga lena anayo njengoba nje umyeni wakhe ethwele. Njengoba nje futhi kumele ekhethe kulezi zinto lezi ezimbili angazenza ikuphi angakwenza. Ngiyanicela ukuthi nelulekwe useluleko ukuthi engenze njani kule nkinga le abhekene nayo njengoba nje umyeni wakhe ethwele. Ngiyacela niqhubeke ni-like, ni-subscribe, phinde futhi ni-share, ni-comment. Ngiyabonga.